Ikampani ephakela igezi le ithi ukungezelelwa kokuqinteliswa kwegezi kuyafuneka ukuthi kulondwe amandla wegezi ahlala khona lapha bawalonda khona. Ngalokho balinga ukuphungula ukunande kuqinteliswa igezi. Ithi nanyana kunjalo, nakungasolo kuragela phambili nokuba buthakathaka ukuphehlwa kwegezi, kuzokuba nefuneko yokuthi kuragele phambili ukunande kuqinteliswa igezi. A shortfall in generation capacity of 3,518 megawatts, and therefore we had to take a decision late last night to extend load shedding from 5 o'clock this morning to continue at least until Friday, depending, of course, on how the situation changes. I-Eskom ithi ayizukuqintelisa igezi kumasipalata weThekwini ngombana indawo leya isaqalene neenkhukhula ezilethiwa ngamatlho yodwa esifundenesiya.